Ulindiwe intombi yami enhle nebengifisa ukushada nayo. Bonke laba bantu sebeyakhala bekhalela isandwa sami ulindiwe. Ulindiwe intombi yami enhle. Ntombi yami enhle ebengifisa ukushada nayo. Bonke laba bantu sebeyakhala bekhala isandwa sami ulindiwe. Awu Nkosi yami, umanakazi, hawu, yazi umanakazi Nkosi yami, lo muntu wesifazane, lapho mesilapha ejaldini, nginakho Nkosi yami ukuthi ngithi ngiyambuka umanakazi esebenza lapha esula amafasitela omlungu. Ngisho ngitami kodwa ngiyafisa ngabe ngiyamsiza ukuthi nami kumlungu ungiqashele omunye umsebenzi phela. Kodwa nje umanakazi. Hayi Nkosi yami. Nokuthi ngivele ngimbone Nkosi yami etatazela lapha kaMlungu. Ngisho kodwa ngithi kodwa manakazi. Ngenhliziyo lapho ngivele ngisabe nokukhuluma naye Jesu. Ngivele ngisabe ukukhuluma naye kodwa. Lo muntu wesifazane. Yena kodwa indlela aphuthele ngayo Nkosi yami. Lo muntu wesifazane. Hayi Nkosi yami. Uvela ijabulisa inhliziyo yami ayigcumise. Ngifisa ukuthi kodwa ukukhuthala kwalo mntwana ngiyafisa naye angakazo ngizomazisa Nkosi yami. Hawu nabakithi ngithi naye ke le nkomo yavihlupha. Inkomo manje yakho. Hawu Thomluthi. Le nkomo le. Hayi Thomluthi. Le nkomo le. Phela yami. Phela. Thomluthi. Intombi yami enhle nebengifisa ukushada nayo. Bonke laba bantu sebeyakhala bekhalela isandwa sami ulindiwe. Hayi kahle uzoqhamuka kodwa nisho ukuthi umanakazi sekaqhamuka umuntu ofana nami. Hayi kahle uzovuma yini Nkosi yami ngoba ngimcelile ukuthi sihlangane khona la. Kodwa ngathi sengiyabona Nkosi yami ufarm boy ifanela nami. Yena ngiyangibuka phela indlela ngibuka ngayo lapha ejaldini lomlungu. Ngibona ukuthi naye noma eyitshena naye khona inhlase khona. Hawu. Hayi futhi madoda. Ukufika nje lokho engazi noma uzofika njengoba ngimcelela. Ayi mekwenzekile efika. Ngifuna afike abone ukuthi layithanda ibhungu leli noma lusa kodwa phela kusho ukuthi noma ulusa awuyithandi. Ha akanayo inkinga etheni nami ukuthi akanoma uyofika yini kodwa awula hayi wethamluthi Hayi sorry mina. Manakazi wena ngiyabona impela uthi wena Manje awusho ukungibizela endlane ngoba nesikhathi sami umlungu silindene sami sosebenza angazabuki. Naye nomlungu wethu kaze sisebenzise phela Kodwa phela umsebenzi wethu vele ukuthi sisebenze. Kumele sisebenze noma yini afuna ukuthi sisebenze ngayo. hawu wemanakazi bukela ngike ngibona indlela osebenza ngayo yabona mesilapha emsebenzini ukhuthele. Hey bona usula namafastela lapha uwasha nengubo zomlungu. Ayi futhi uyaziwasha ke ingubo nami ngike ngifise nje ukuthi yabona nami ngconthe elezami lezo sokuzikhudla yabona. Yena phela umsebenzi wami vele engawukhetha ukuthi ngikwenze. Hey kodwa nomlungu uyasiqinisa isandla mawasha. Manje okunye kufana noma upheka yazi umlungu unokuvele ngithi ngiyabona ukudla umphekele wona uyazimisela umthetho wakho uma usebenza nje. Lisa umsebenzi wami nalo mina ngenza noma yini ayifunayo ukuthi. Bayabusa boss. Hey
ngiye ngibe uboss nje nami ye. Cha ngisiyazi nami ngiye ngifise nje ngelinye ilanga. Ngiye ngibe umlungu nje. Umlungu ufuna ukuthini-ke manje? Phela no sengisho ukuthi phela nami ngiye ngifise yabo. Ngiye ngibe ney'nto zami nje nami kube yimina. Ngibe nejalidi lami uthola ukuthi ikwethu kube yimina nawe lapho labona mina ngilusile ey'nkomeni. Nginakho ukuthi ngiyakubona engathi ula eceleni kwami mhlawumbe nami ungigadisile imfuyo lapha. Mina nawe. Kube ngathi nawe unakho ukungikhuzela iy'nkomo. Hhayi ihabhe yona. Kusho wena kuyimina nawe. Uthola ukuthi imina kwakho. Mina mhlawumbe nawe nami noma hayibo ngithini manje kwakho kimi. Uthola ukuthi imina la njengoba uthola ukuthi ngilusile. Ngingakhulu bakhulu. Hayibo. Ushithi ngikhuluma kakhulu.